Ubani wonke umuntu mayisuka la aze afike ekhaya ephephile. Ngicela nabo bonke laba abebengayigqokile ingubo emhlophe nabagqoke ingubo emhlophe ukubani zonke iy'nkinga iy'nhlobonhlobo abebekade bey'bika engathi uNkulunkulu angabakhumbula. Ngabe siyaqhubeka sihlale manje, hhayi, sesiyoshiya umoya wethu thina, siyahamba. Nkosi inibusise.